Inkonyama uMisuzulu kaZwelithini iqoke abaholi abanohlonze ukuqinisa ukubusa nokuxhumana nezinhlaka zesizwe samaZulu. Kulabaholi kukhona inkosi yesizwe sakaButhelezi uMntwana uNtuthuko Yezwe Zuzifa Buthelezi oqokelwe ukuba usihlalo womkhandlu wobukhosi kanye noMntwana uThulani Zulu wendlu yasezibindini yena ozokuba umlomo wenkonyama aphinde amele nendlunkulu nobukhosi bukaZulu. Inkosi yakwaButhelezi izokuba umeluleki wenkonyama ngezindaba ezithinta amasiko, ukubusa kanye nobunye besizwe samaZulu. Izosebenza ngokubambisana noShansela wendlunkulu Mageza Mbambo yena onomsebenzi wokuqinisekisa ukuthi ziyalandelelwa zonke izinqumo ezithathwa emkhandlwini. Lo mkhandlu wesilo uzosebenza ngokubambisana nehhovisi langasese lenkonyama. Ngokusho kwesitatimende esikhishwe indlunkulu, isinqumo sokuqokwa kwalabaholi simqoka kakhulu njengoba uqhubeka umkhankaso wokuqinisa izinhlaka zobukhosi bukaZulu. Laba abaqokwe emcimbini obubanjelwe eThekwini namhlanje. Labaholi abaqokiwe bazokuba nesithangamisa bezindaba maduze nje ukulandisa ngomsebenzi wabo omusha.